Something is established negama elithi into ukuthi icala ukuvela, zihlukile lezi zinto lezi. Kunento interpretwa wrong. Abantu bathi ikhova zina 100 years. Mina mangena nge-research, ngi-research, ikhova is beyond 100, zidlulile 100 years, akusi 100 years. Ikhova, they were only established. Uma into establishwa, ngamanye amagama iyakhishwa phansi kwetafula, iyarecognizwa ukuthi ah, sekukhona abantu abanje. Dala bakhona laba bantu. Umkhulu wethu sibonile ama-post. Bengicala mina ukubona uGeja, angimazi uGeja, kodwa bengicala ukumbona ey'thombeni. Uma uGeja esuka kude, Ethiopian Church of South Africa, uma evuka umoya kulesa sikhathi lesiyana, kwakungasiyo ku-1923, but it was before 1923. It was only in 1923 la khona sekagena i-momentum khona, sebacala ukuba-recognize ukuthi hey, laba bantu laba. That is when they were established ukuthi yazi kahle hle lapha kukhona abantu abanje. Angifuni ukungena ke emlandweni wethu, ngoba ngihlale ngibatshela abantu ukuthi igama elithi izikhova ezinqini, tailless owls, libuyaphi, ngoba lo baba wayevuka isithunywa, evuka umona. Leso sikhathi i-Ethiopian Church of South Africa inga-understand ukuthi kwenzakalani ngalo mkhulu, baze bamsideline ukuthi lo unomoya, because igama elithi izikhova ezinqini, izikhova, it's associated with evil. Babebuka ukuthi lo moya noma lesi sithunywa esivika umkhulu wethu asi-understande, ngoba ngendlela wayenza ngayo, it was so different ngale ndlela i-Ethiopian Church of South Africa yenza ngayo. Baze bathi, "Hayi, lo muntu lo unjani? Unomoya wezikhova." It's a human being, but bam-associate nesikhova. So isikhova lesipha si-tailless, simnqini, asina-tail, isikhova esimnqini. Hallelujah. So ngifuna ukuthi bazalwane, as we celebrate namhlanje, celebrate ikhova sina 100 years, hambe yenza umlando, uzothola ukuthi sidlulile 100 years. We were only established in 1923. Khane bebona ukuthi hey, hayi bo, uGeji ngempela is gaining momentum. And sikhumbule ukuthi sibuye egubhini. Abayenza umlando bazokutshela ukuthi sacala egubhini. Abantu abazi amakhehle, sasingasizi iyoni, kwakushaywa igubhu, kwakungasizi iyoni eze-top top. Angikho-ke lapho-ke bazalwane. Nali ivesi engifuna ukuya kulo nje, ivesi nje elilodwa, bese ngihlala phansi. Bathe nje ngisummarize incwadi ka-Ezekiya 28 evesini lika-14. Incwadi ka-Ezekiya, one of the major prophets.